Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane Sesithusa abaningi senzo ke sowesifazane kunowesifazane osephumele kobala ngokuthi wakeke wazithola enengane nomculi kaMaskandi umnumzane uShwi noma umculi kaMaskandi owaziwa ngekaShwi. Lo wesifazane ufeza ukuthi ingane yakhe akayazi ukuthi kuyashona ngaphi ngoba ke kwafika isikhathi la khona ke wayithatha wayihambisa kuShwi emva kokuthi lo mculi wayengayinakekela isidala ingane yakhe engayazi nokuthi ke idlala naye ngaleso sikhathi wayengenabani wayengakhalelwa kati engenabani futhi ke nasekhaya. Lokho kokwenza ukuthi kayithatha ingane ayihambise kuShwi lapho kayehlala khona uthi kwakunyaka 2000 njengoba kuze kube namhlanje leyo ngane akayazi uthi uma ngabe kecela kuShwi ukuthi kahamba amtshengise lapho ke ingane yakhe ke ayibeka khona noma ke kunengcwaba lawo khona uthi kumtshela izinto angazi understand ngakho kusephumele obala ngokuthi kufuna kobulungiso. Lo wesifazane uthi kusola kuShwi nomuntu ekhala kanjalo ke nomkakhe ashade naye njengamanje ukuthi ke yiba babulala ke ingane yakhe uthi ke laba ke babekade bengayifuni nokuyibona babekade bengamfuna kumbona umntanami lapho ke hambe ngakhona nembala ke ngahamba ngayishiya ke kubona ngethemba lokuthi mhlawumbe bazomnakekela ngoba ngangingasebenzi ngingenalo lutho futhi ingakhona nokuthenga ke lokhu kwakuthiwa ngamanabukeni ngalesa sikhathi ke sakudala. Benginengane nobhuti okuthiwa uShwi. Lo bhuti ngathola naye ingane ngina 19 selokhu sathandana ngina 18. Ngathola naye ingane ngina 19. Ingane wayengayenzeli lutho. Wayengayazi ukuthi iyadla, engayazi ukuthi iyagqoka, engayazi ukuthi iyageza. Ngangize nginabukelise ngesikipa sakhe esasala endlini. Umasimanzi ngimshintshe ngezami impahla zona lezi engekho ngoba mina ngilo muntu lo anginamama anginasisi omdala so bengiphilela impilo yami ngendlela bengiphila ngayo. So kuthe umntwana mayithi 6 months to 7 months ngamthatha ngamhambisa lapho babakhe ayihlala khona ekseni ngabo 4:30 ngamshiya eminyango ngoba ngangakwazi ukungena ngoba ugirlfriend wakhe lo okwakugirlfriend wakhe lo aseshade naye manje wathi akafuna ukusibona lapha yana inganyana yami mayikwasibona uzosigovuza ngesikela. Hayi ngihambe ingane ngishiye beku 2000 ngishiya ingane mangishiya ingane ngathi ingane yami right ayiguli ayinalutho iyayiphilela akukho lapho kubhlungu khona. Isaleke ingane hayi ngihambe ngithi ngizama amatohe ejobekhe ngizobuya ma ukuthi ngiyazama ngizothatha ingane yami. Kuthi ngo 2001 ngihlangana naye Jimistin sasosebenzela ezonke izizwe. Ngihlangana naye Jimistin mangihlangana naye angithi ucela ukungibona ugunda ikhanda lakhe kumnandi kuyogunda ikhanda lakhe oshaya ama-SQL. Hayi ngiye ngesonto lakho noba ngigqibelo ngangisebenza ngiye ngesonto lakho ngifike ngimthole engekho wayecula nehlanganani. Ngifike ngimthole engekho ngihlaleke ngimlinde kuze kushaya u9:30 ebusuku. Mayefika hayi ufike ke hayi uyangena ke uyangibingelela ngiyavuma. Usayangitshela ukuthi hayi ingane ayisekho. Ngibuza ukuthi ingane yami yashona ishone kanjani ngani ngoba mina ngayishiya ingaguli ingenalutho. So nje into enzima kakhulu kimi yangistressa every day angikwazi ukulala ngikwazi ukucabanga straight njengoba yena kuyena umuntu ongitshela ukuthi mina angifune imoto enkulu ephakeme ngifaka upetrol angisebenzi selokhu ngiphumejele nje angisebenzi ngifaka upetrol and then uzongihambisa lapho khona ingane yami. Ngaze ngaboshwa ngenxa yalokho ukuthi kufuneka ngifune le moto ngifake lo petrol ngizohanjisa ethuneni lomntanami. Angisazi noma ingane yami iyaphila noma ayiphili. Uma ukuthi ayiphili South Africa ngicela ningisize. Angihambisa ethuneni lengane yami ngoba ngumuntu omnyama. Lento le ingenzela inkinga iyangilandela. Uma ukuthi iyaphila ingane yami ngicela ukuthi anginikeze yona. Uma ukuthi akakhona ukungisa ethuneni lomntanami akakhona ukunginikeza umntanami ngizocela iSouth Africa ngicela neReatsodela ngicela nesikipha amafayili ukuthi bangisize ngithole ubulungiswa ngumntanami ngiyacela. Okwesibili ngazama ukukhuluma naye ngoDisemba 2023 ngoba mina ngiphume ngoJuly jail. Ngazama ukukhuluma naye but
saxabana ngamduba ngaphuma kuye ngizama ukukhuluma naye ngayo indaba yengane yethu. Saxabana nje wangithuka wangenza yonke into ngendlela afuna ngakhona, washo the uyathanda ngakhona ngoba nje ngithi ngifuna ukubona ithuna lengane yami. Wangitshela futhi the same story sokuthi akumele ngifune imoto ephakeme ngifaka upetrol and then nina uzongithatha ngihambise lapho. Kuze kube namhlanje akazangihambisa. Namanje ubethe uzofaka imali ngehle angihambise ethuneni lengane yami. Azange akwenze lokho. Azange zakwenze lokho. So ngoNovember last year ngize ngayithoba kuye ngingazi ukuthi ngithobelani, ngaxolisa ngingazi ukuthi ngixolisela ini kuyena umuntu orong ukuthi akwazi ukungisiza angenzelele into engiyifuna. Uma uthi ingane yami khona athi nayo ingane yakho thatha nayo ingane yakho, uma uthi ayisekwathi hayi asambe khambise ethuneni lengane yakho kuphelele lapha. South Africa ngicela ukulungiswa ngengane yami. Okwesibili ngicela ukulungiswa ngempilo yami le ayimoshile nge-11 kaDisemba until ngoMarch, nge-3rd week kaMarch azozangitshele nge-status sakhe ukuthi yena sime kanjani status sakhe. Ngicela ngisize angilungisele indaba yengane yami. Uma uthi ingane yami yaphila ngicela ukuthi anginikeze ingane yami. Uma uthi ayisekho ngicela ukuthi angihambise ethuneni lengane yami. Nakhona lapho futhi ngicela ukulungiswa kuyona ingane yami. Kahle kahle kwenzakalani ngengane yami, angichazele yonke into njengoba injalo. Angangitshela ukuthi uyaxolisa, uyamxolisela nomkakhe njengoba ehlale futhi uxolisela nomkakhe. So nje ngiyacela, angazi ukuthi uxolisa phezukwani, kwenzakalani ngengane yami. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango, babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka. Ugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami, phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana. Sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.